type yakho makube yitype esaba uNkulunkulu. Yeah. That must be your type. Mayisaba uNkulunkulu nawe usaba uNkulunkulu. Ngoba mangabe senihleli la nibukana endlini izinkinga sezila ukuthi unesmile asikho manje lesi smile kubi. Ukuthi unemali nixatshaniswa iyona le mali ngoba iyaphela ngesinye isikhathi okanye inenze ningabi nasikhathi omnye somnye ngoba bekuyitype yakho le mali. So lanto yokuthi itype yami whatever Angithathele ithuba ngibingelele bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Igama lami ngingu-ST wakwaDlamini. I'm the child of God. Siyabonga kakhulu bazalwane ukusiboleka leli thuba ukuthi sibe nani ngalomzuzu. Kuhlezi kuyintokozo ke kuthini ukuthi njalo masuke sishaya ikhwele sithi bafowethu singala ndihlezi lenza kube into eyenzakalayo. So siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you so much. Thank you so much. Yeah. Njobe sengishilo ke igama lami ke uST wakwaDlamini umntwana kaNkulunkulu. This is a Christian platform ke if umzalwane ukhona khona la I can assure you ukuthi you are in a very right place. This is a platform whereby sikhuluma izinto ezithinta the body of Christ at large, ibandla lika Jesu njalo abazalwane konke nje konke under the umbrella of the body of Christ. Namhlanje ke I would like us to touch on izinto zemshado. Nibonile ke ikakhulukazi isikhathi esiningi hlezi siba nama guest othola ukuthi afika zokhuluma about the pain that they've went through, izinto eziyilonde ezikhande umshado njalo. As a result engathi manje imshado ephilayo ayikho. So ngibonga uNkulunkulu kakhulu ngaleli thuba namhlanje ukuthi uNkulunkulu asenzele leli thuba lokuthi ke sizobuka another beautiful side of umshado. Sikhonakala namhlanje sizoyibuka zonke lezi zinto egameni lika Jesu. Since I said this is a Christian platform, kuyinqubo yethu ukuthi la siqale uhlelo lwethu ngomkhuleko before singene straight engqoqweni esuke sinazo. Baba wethu engcwele lokufanele udumo lonke namandla nenkazimulo. Siyabonga Baba ukusiboleka leli thuba ukuba sibe nawe ngalolu hlobo egameni lika Jesu Kristu. Baba wethu engcwele, we pray uNkulunkulu wethu engcwele for the transformation even through this conversation in the mighty name of Jesus Christ. Baba siyakudumisa, siyakubonga uNkulunkulu namandla onke egameni lika Jesu ngalokho ozokwenza kule ndawo. uNkulunkulu wethu engcwele kushintsha ingqondo zethu, kushintsha indlela esibuka ngazo izinto egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you Lord in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen. Yes. Once again angithathele ithuba ke ngibingelele ke ngamukele my guest enginawo lapha namhlanje bekudala lokho si communicator kanye nomama sesize safika lesi sikhathi bekumele kahle sibe segoli kodwa manje ngoba kuze mina akusena kahle umama ngikweleta ukuye egoli ngoba kuze mina kahle emele niye egoli sisakweleta njengesivumelwano sethu. Amen. Niyaphila kodwa mama? Siyaphila baba mohlo Jesu. Siyabonga kakhulu. Sibonga mama ukuthi nje usilethele nobaba egameni lika Jesu. Baba siyakomkela. And siyabonga ukuthi ube nathi. Mhlambe ke nakulabo abaqalwe nokusibona emakhaya maybe nje your introduction. Kwesinye isikhathi mangosi couple ngeke ngazi ukuthi ngiqale ngomama ngiqale ngobaba. Asiqale ngomama. Okay. Mama. Ngiyabingelela kubabukeli bonke beST Media. Amen. Ngibonga leli thuba uNkulunkulu asiphe lona. Siyabonga kakhulu kwenceke kaNkulunkulu ubaba uThabani. Mama. Ngethuba asiphe lona ukusibona sikhona la eThekwini. Igama lami nguAyanda wakwaBhonga, Mrs Bonga. Ngihlala endaweni yaseThekwini. Okay. Amen. Baba wami. Yebo baba. Hayi nami ngiyabingelela. Kubabukeli ngiyabingelela nakuwe baba. Baba.
Siyalibonga leli thuba leli. Kuyintokozo ukubalana. Baba. Igama lami nguSimphiwe Bhonga. Baba. Unkosikazi wami lona. Baba. Sihlala khona la eThekwini. La eThekwini. Baba sibonge kakhulu ukuthi sizoba lapha namhlanje. Umama ke uzokhumbula uma ucheck ama episodes wethu kwesinye isikhathi fika umuntu ekhala lapha ngilimaziwe emshadweni kube nje kunje kugcina kube sengathi ayikho injabulo emshadweni ngathi nje emshadweni indawo yokuthola amanxeba maqede bese uhamba uyokhala kodwa ke ngibonga uNkulunkulu namhlanje ukuthi kubabukeli bethu lapha emakhaya ukuthi ke size sizokhuluma nje about indaba zomshado maybe nje ukuyiqala lento isikhathi esiningi mhlambe nangokwenu nangendlela izinto enizibuka ngayo njalo mhlambe ngiyafisa ke siqale kwi startup nje eke sithi izinto eziqeda umshado ikakhulukazi esikhathini samanje angazi ke mhlambe back in the years mhlambe azifani yini nezinto eziqeda umshado esikhathini samanje mhlambe ngiqale ngayo nje kuleyo baba. Izinto mhlambe ngithanda bangiqale lana ukuthi eyona nto ebalekile emshadweni i-communication. That is very important. Nokuthi umlalele umuntu make ekhuluma nawe because isikhathi esininzi abantu they don't listen to understand. They listen to answer. Okanye umuntu athi make mamele abe ready ngokudefenda engayizwanga ukuthi okay ithini le nkulumo le azama ukunderstand ukuthi lona umuntu usukaphi na. That's right. Then I understand from lapho. Because yabona if you are always ready with a defense it's bound ukuthi kube khona miscommunication. But if you listen and then you understand then uzokhona ukuphendula. And also I think enye into ebalekile ukuthi mangaba ungenayo answer then you are allowed to say okay can I think about it and come back to you. Sikhulume ngayo engage more ngayo le. Mhlawumbe mama now the very same question. Ngiyabonga baba. Ukwengeza kuloko okuthunga utata. Ndingafaka nje ukuhamba phambili futhi ukuthi umshado lona uyi-institution kaNkulunkulu. Uyi-institution akukhathaliseki ukuthi ukholelwa kwini nani kodwa umbhali womshado uNkulunkulu. Ngoku kuyabiza ukuthi sizilande izimiso zomshado ngokukaNkulunkulu. Isikhathi ke esininzi esilimaza imishado ukungena sikhohlwe ipurpose yomshado uhambe ipurpose yethu. Correct. Ngesinye isikhathi ke it's not even a joint purpose yenu ke no2 ulowo une expectation yakhe nomnye abe ne expectation njengalento atshoyo baba ukuthi I communication manje masingakwazi ukuthi size kulo one owashiwo nguNkulunkulu kuyalimaleka. Manje ke u1 ubiza ukuthi afe this one nalona futhi obezongena ongumama bafe bo2 ukuze baqale ke ngoku babe ngulo 1 kaNkulunkulu. Ngisabeka lokho nje baba. Okay, yabona ke manje siqala kamnandi. I-build up kamnandi yala ngifuna khona. Ake singene ke kuyona ke mama. If let's say mhlambe sihleli nabantu la nama couples njalo. If we're to heal neminye imishado mhlambe exakwe izinto ezithile ezihlukahlukene because ngiyazi ukuthi imishado nomshado inezinto ezihlukahlukene izinto abayi-experience emshadweni. Omunye umuntu uyakutshela ukuthi hey yabona ke lento ekwenzakalile mina bengeke ngikwazi ukuyimela. Omunye uthola ukuthi uyimelile okanye nomunye uthola ukuthi le yena ayimelayo
omunye ngeke akwazi ukuyimela nalo omunye kanjalo mhlambe if wethu heal imshado nangendlela nje izinto yebo yini le imshado isikhasinningi esisafarisha ngayo ake kungaba imistake ukuthi singa acknowledge ukuthi ngempela ipain bekhona yep emishadweni njengayo yonke into enhle eyenziwa nguNkulunkulu ehlala izogxotshwa ngomubi yes so le pain abasuke bekhuluma ngayo abantu asihleli la ngoba sithi asibazi ukuthi bakhuluma ngani ipain siyayazi ukuthi iyafika emshadweni kodwa manje kusiza ukuthi ni responda kanjani uba ngaba ipain ubabuke wakhuluma indaba ukuthi kuyenzeka uthi makuzinto ngisheshe ngifuna ukuyikhipha nibe muhle correct ndingabi sabheka ukuthi okay noma ngabe akukho engikwenzile kodwa lento esihleli iyalimala manje so senze njani ukuze siphume kule ngozi so once ube nguloyo afuna ukuzikhipha yedwa nomnye afuna ukuyikhipha yedwa iloko ke kuba khona ukuthi ngeke mina ngiyimele ngishiye kanjalo ngoba mina ngibone lokho ngingeke ngikwazi ukukumela mhlawumbe ke nyani abanye abakwazanga ukukumela kuvalide ukuthi akumelanga kodwa manje mawusubuka ngingunkosikazi umzekelo ke ngibheka ukuthi ngiyahamba na ngokusho kwezwi ukuthi lithi mina iposition endiyidlalayo emchadweni iyini uma ngabe ungubaba uma ngabe usubheka ukuthi okay ufeyila nje na kufeyileka ngalendlela mina ngingubaba ngizibheke hayi ngokuthi umzekelo into ehlala iba i-contention indaba yokuthi akangihloniphi akangithandi so omunye uthi ngizohlonipha kanjani engangithandi omunye athi umthanda kanjani umuntu ongakuhloniphi kodwa manje musiyoyibuka ezwini ithi thanda hayi ngoba akuthiwa uma ekuhlonipha kuthiwa yenza njengoJesu uniwe isibuko esinguJesu abe seyatsho athi wafa uyayihlambela umakoti wakhe ngezwi kuthiwe mama nkosikazi thobela njengoba ibandla lithoba kuKristu kodwa sikhohle ukuthi iqalithi thobelanani so ukuthobelana ke ngoku ngesinye isikhathi ukuthi ngexesha ndibona ukuthi angiboni ukuthi wenzani kodwa lithe asithobelane mangithatha iposition yami yokuthobela ngoba nobaba mayithanda unkosikazi wakhe uthatha iposition yokuthoba ngoba izwi lithi makube njalo nomama methoba la into ingathobisi khona uthatha iposition manje usuyakwazi kusipetition kuNkulunkulu ukuthi ngisize awama amandla phela kulento ngiyalele ukuthi mangiyenze kodwa lokhu angikwazi ukuthi ngibhekane nako ngoku ngidinga wena ngazi baba khona ufuna uku-add club hey kukhona and njengobumama ke wabeka ukuthi kuhlanganiswa abantu ababili mhlambe enye into kumele siyiqaphele ukuthi laba bantu ababili bakhuliswe ngendlela ezingafani yabona ke ngoku uma sowudibanisa laba bantu abakhulwe ngendlela ezingafani uthola ukuthi omunye ukhuliswe ngokuthi izinto ziyakhulunywa omunye ukhuliswe ngokuthi izinto ziyacindezelwa like ukuthi hayi asifuni into ekhulumisayo uyabona mase uhlanganisa labantu bobabili omnye ukhuliswe ukuthi okay mangaba kunenkinga asikhulume omnye yena ukhuliswe ngendlela ukuthi makunenkinga asiyicindezele lento izoyiphelela leyo nto icreate i-conflict omunye ibheka ngokuthi okay mina angifuni ukuthi kube khona ingxabano phakathi kwethu sobabili omnye uthi let's address the issue sidile nayo kulo othi hayi izawudlula
ubonakala ngala kongathi hayi akayikhathalele le ukuthi mas address i-issues esinazo. Kodwa maseneneni masawubheka nyani ayikho into oyicindezela umphela ngoba kumele zi-addresswe i-issues to get to a solution. And ngoba mangaba ungayi-address into kukhona la izo-explode khona then ibe inkinga ke. Yabona mase kuthiwa kukhona ingane zi-sensitive kuyo yonke le iphumela kuphi ingane ngento ukuthi ahlale phansi sikhulume then we reach a mutual ground. Kunto oyithintayo la indaba yendlela yokukhula ina umthelele emshadweni wethu sothi mhlawumbe indlela engikhule ngayo mina ithile nendlela unkosikazi akhule ngayo nayo ukhule ngendlela ethile uthi la sesihlangana lapha emshadweni ukhule ngendlela ethile le ekhaya kubo nami ngikhule ngendlela ethile le ekhaya ina umthelela le mase sihlala ndawonye ngoba phela ngikholwa ukuthi njengoba sikhula nje sikhula ngendlela engafani. Ina umthelela yabona ke iya kula ndawo mama bekwayithintela ukuthi you need to die to self because institution yomshado it's oneness. Manje kubiza ukuthi sihlangane la esenda then you die to self, let's build this. And mangaba sishayisana, let's agree or let's disagree respectfully. Sure. Sibonisana ukuthi okay, how do we move forward? Uyabona ukuthi sinenkinga la. So how do we move forward without ukuthi sixabane? Because mangaba sixabane, we're not going to reach a solution. But if we sit down and say okay, let's die to self, I die to myself. Let's meet go mutual ground. Let's see how can we move from here. How can we build from here forward? Yo mama iaffecta kanjani vele mhlawumbe nawe noma ungayi-add kule indaba zama childhood sesifinyele esigabeni la khona sishada khona i-implicate kanjani imshado yethu nayo? Yo ingxaki tata. Yeah ne Ingxaki uyabona ke ukukunikeza umzekelo i-background thina sichata enkonzweni. Yeah. Angiyazi background yakhe akayazi yami. Ayikho into exabanisayo vele enkonzweni akunama conflicts. Yeah. Njengoba sazi ukuthi futhi mangabe nihlangana nishada nikhuluma nje indaba yokushada ayikho ikuthiwa indoni akho umuntu owemba deep ukuthi kwenzeke intoni xa sikhula njeba nikhula kwini nibangakhi. Yes. Uphi neposition pha ekuzalweni. Yes. Ukukhuliswa kwakho uba ngaba sikhuluma ngimina ngimuntu wesifazane ngikhuluma nomuntu wesilisa kubo ukhule nobani ukhula nodade noma ukhula nabafowabo ngoba uma ngabe ekhula umzekelo nodade kuphela bese ngunomama bese egcina embozwa lizwi vele lama females kanti vele belimboza mase kufika mina njengoba besitsho ukuthi omnye uzofika ekhulise ngokuthi hayi makhona ongambi kakuhle siyaku-address mangabe sengi-addressa mina sekuvesana kuqala ukukhuluma izwi likadade wabo kade mu-abuse kade engalalelwa manje angithi ke ngoku uyiphiwe uyinikiwe lizulu le position yokuthi uyi-leader uyinhloko so mangabe sendiloko ngimbangela umsindo ke kulula ke nokuyofika kulaa ndawo ye-Proverbs ethi kungcono kuyohlala phezu kwendlu kunokuhlala nomfazi okhuluma njalo ufike futhi uthi uyafika nasenkonzweni kukhulunywa leyo nto akekho obuzayo ukuthi lo khuluma njalo kusube kwenzeni wena uthini mayikhuluma njalo so ukukhula kubalekile kakhulu ngoba nami uma ngabe umzekelo umuntu wesifazane ngikhule mhlambi ngingawuboni umfanekiso omuhle
emshadweni wabazali kukhona okuthize engingakuthandiyo mhlambe bengithi mangikubuka kube indlela engekho healthy kubaba ongizalayo ngizofika sengilungela ukukulungisa ngoba angiyifuni lento engiyibonile okanye ngesinye isikhathi ubaba ngim-idolizile wayinto yonke enhle ngiyafika emshadweni sengifuna ukumbumba ke ngoku ukuthi abe ngubaba wami manje ekukhulisweni sikhuliswa ngabazali bekhulisa nje abavamile futhi ukusikhulisa for ukuthi sibe nemishado ephilile bavamisa ukusikhulisa according to what they know. Sometimes it's not working. Maybe ayisebenzile kodwa ayisasebenzi namhlanje. So mangabe besikhulisa abagxili incamo kule part yokuthi mangabe usungunkosikazi kwenziwa kanjena kuthwe nawe umuntu wesilisa usungumkhwenyana usungubaba ekhaya umele wenze kanjani. So ukukhula kubalulekile ukwazi ibackground okokuqala ngiqale ngiyiunderstand mina ubuhle nobubi bokukhuliswa kwami. Nomunye understand ubuhle nobubi bendlela akhuliswe ngayo. Ngaleyo ndlela ukuhlala ubheka ukuthi hayi iyona noma ayiyona sekulula ukubheka mawukhe wayivula lanto ethi kungakhona ubuhle nobubi endleleni engikhule ngayo. Ngizofaka lo mbuzo lona nakubaba ngizofaka futhi lo mbuzo othi nanku manje sishadile sineyingane and kuneyingane engiyithole before umshado. Mhlambe ngiza kusisi ongakabe nazo izingane. Mina ngifika nezingane like vele elinye leqiniso ngesalibalekela lelo bazali lapha emakhaya. Kokuyithola ukuthi mhlambe sinezingane sonkeke. Senza njani ukuze siphile kahle la without ukulimaza lezi ngane sifike nazo kube ngathi sifavorisha lezi esiyithole sesindawonye. Utricky ke lo mbuzo. Kodwa ke ake ngizame ngokuncedwa inkosi. Mama. Abantwana futhi uma ngabe ngikhulisa abantwana ake ngithi ke ndiyintombazane khona umntana enginaye. Yes. Mangikhulisa umntana wami kumele ukuqala ngimkhulise ngeqiniso. Ngingamkhuliseli kumina. Ngikhulise nje umntwana ngeqiniso whether ubaba ukhona akekho but mangikhulisa umntana ngimkhulise ngeqiniso ukuthi bengimthole kanjani ubaba wakhe waya kuphi kungabi na umthelela akwazi ukuthi ndibe nobudlelwano obuhealthy naye. Nobaba ngingasho njalo ukuthi abantwana isikhathi esininzi abantwana kufike kubezi issues mangabe sekufuneka kuhlalwe nabo bendine understanding kukhona understanding ukuthi umntana kufanele asale phiphipi uma ushada uyintombazane makufanele asale kukhaya kumalume kanjalo umbuzo enginawo ke lapho ukuthi manje ke lo ongumalume usezoshada impela mhlawumbe umalume akanangane umalume ushada nomunye umuntu ongenangane sengithi ke ngoku mina ifingane yami yamkele kanga kwenye indawo yini indaba expect ukuthi mayamkelwe ngomunye umuntu. So abantu ke abachatayo kumele babe neqiniso ngokukhulisa izingane zabo. Hayi iqiniso lika mama wengane for ubaba, hayi iqiniso lika baba wengane for umama. Mabazi ukuthi bazohlanganisa lezingane kuzoba zingane zabo. Anti abangeni. No mama babantwana. Ndiyazi ayikho unique le situation asikwazi kuyibaleka ngoba injalo iyenzeka. Kodwa isituation ngoku eseyidinga ukuthi every day yazi ukuthi udinga uNkulunkulu. Udinga ukuba neqiniso kwenzela uba noma ngabe likwenze wabukeka kakubi namhlanje iqiniso kodwa liyohlala liliqiniso awuzujikajika. Ngoba into egcina ngokusenza abantwana bomshado sebekhangeleka ngathi bangcono kunabantwana abazelwe ngaphandle komshado yile ndaba yokuthi sibabheka kanjani abantwana qala abantwana bazizipho they are gifts whether bavele kanjani khona ubaba wake wathi ayikho ingane illegitimate into illegitimate ngabazali
ibona abathole ingane emhlabeni ongafanele. So ingane mayihlezi itreatwa ngokuthi iyingane. Mangabe ke baba unengane yakho ekhulisayo, unengane onobudlelwane nayo, ngenza ububi mangifika ndiba nankinga nalengane. Kodwa manje musa ukuthi uhambe uthola ingane, ungayinaki le ingane. Sekuyafika futhi ayikhulumi ngisho ulungiselela ukuyoshada, awuyikhulumi lento yeingane ngoba vela awukho empilweni yazo. Usefikile ke ngoku sekuthi chu, sekuvela ngala, sekuthiwa zize kubaba wazo ebezikade zingeza. Lapho kuqala ifoundation embi. Nizoba nenkinga ngoba lozilethayo uyiletha ngeattitude yokuthi kumele zibe la. Mina ngiphakathi emshadweni ngithi uma ngabe ibinje lento bengingeke mhlawumbe ngingene emshadweni. Uyabona, so lapho ke ngoku isirocky ifoundation yomshado. Baba nginokubona nazi ingane emshadweni. Ngeke kubone nosisi even ku social media athi uma engayamukeli ingane yami nami ngingeni nomshado. Isolveka kanjani lento? Ngicabanga ukuthi njengoba beke ngabeka ukuthi communication is key. So ukuthi zonke izinto zibeke etafuleni. Yeah. Ukuthi unengane nami nginengane. And mase kuhlanganiswa lezi ngane kufuneka sibe neqiniso sobabili. Ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi mina uza nengane nami ngiza neyami. Kodwa zithi sezikhona lezi ngane zombili mina ngifavorisha ingane yami. Leyo nto icreate iconflict kuthi sobabini icreate iconflict ezingane. Naseyinganeni uqobo. Kanti mawukuthi sihlala phansi sifike sithi nazi ingane. Nobabili ningaba la ekhaya. Nizingane zethu nobabili. Uma wenu lo ngobaba wenu. And siba treat ngendlela efanayo. Ungabikho ukuthi kukhona ofavor more than omunye. If usenza into sibenzela ngokufana. Hayi ngokuthi ingane yaphi. Isikolweni baya isikole esifanayo, kuthengwa izinto ezifanayo bobona bobabili. Manje angiyamukeli mina ingane yakhe lo sisi mhlawumbe ngimtshela ukuthi hayi ingane ayisale ekhaya. Yena ufuna ukuthi ingane azogana nayo lapha. Manje in that case ke wena ufuna ukuzana yakho ingane kodwa. Bantu phela nje sithi hayi phela nje kwadlamini la ekhaya. Mina ngizobuza usisi ukuthi uyapi la ingane yakhe ingafunwa khona. Angisho mina ukuthi uphoqelekile. Bantu phela ingane inesibongo mnayo phela. Angisho mina ukuthi baba uphoqelekile ukuthi umthathe nengane yakhe. Ngibuza usisi ukuthi la ingane yakhe la akhona ekungeke kukwazi ukuthi ingane yakhe kube likhaya ngoba ikhaya umzali likhaya. So uma ngabe umntana wakho engeke akwazi ukuthi ube likhaya lakhe ufunani lapho? Baye bathi ingane ayeko malume. Serious mama izinto ezenzakalayo. Ngiyayazi into uyikhulumayo. Bathi ingane yoko malume mina yamukelekile vele ngoba isekhaya kubo la. Angithi. Njengoba isekhaya kubo la vele inoyisi jobila. Nginombuzo ke baba. Yes. Ukuhlala. Yamkelekile ngoba ikadlamini la. Yes. Mina ke ngisuka kaMboniso la ngizalwa khona. Yes. Uthi ayisale kaMboniso. Ingasala khona noma iye kababa wayo. Kodwa manje eyakho ikadlamini la ngoba wena ngubaba wayo. Yes. Kodwa wena uthi ayisale kaMboniswa. Akukhona ubaba wakhe kaMboniswa. Yayibona ukuthi siyayilahla lengane. Kodwa inoyisa ngezi. But akekho siyabazi isikhathi esininzi bashaya utshani. Kodwa futhi elinye iqiniso baba
elokuthi mhlambe kwayona lengane maybe nani bazalwane lapha emakhaya mhlambe uthola ukuthi ke ama cases ayenzakalayo mhlambe umuntu warishwa Yebo. kwaba nengane Yebo. uma siphoqelela ukuthi ingane ayiyekhaya onini sithinike kuma cases akanje mhlawumbe umuntu ngiyazi nabantu besilisa I think sayisaba nayi discussion noma sasiyenza nabafowethu nje via the phone call athi ngingayamukela only if uyise ngasekho emhlabeni. Baba sike sakhuluma ngendaba yokufa to self. Isikhathi esininzi umuntu uthi ngingayamukela ngoni if uyise engasekho. Uzama ukuzipreserve ukuthi akazondlela enye indoda ezobuya izoclaim umntana ngenye imini. Uzama ukuzipreserve le ndoda izofika isithi ingane yami. Eish. Usuyabona ke ngokuthi masikhuluma ngawe ukuthanda njengoKristu usasala. Usafeyila. Ingakhulunywa ngesiZulu nangesixhosa kodwa bengicela uba ne disclaimer mina ukuthi umshado ngokwesixhosa ungidlule. NgokwesiZulu nangeyiphi culture nangesi black na kakade usehlule. Thina umshado wethu uphiliswe ukuthi siubheke ngeso likaNkulunkulu. So uma uzongena emshadweni usene self preservation. Inkinga vele izoba khona. Ubusenako ukuthi awukwazi ukukhulisela enye indoda. Then inkinga izoba khona. Ngoba futhi nobutata akasekho iyakwazi ukuthi ithi iyofuna kubo ifike lo tata akasekho nabafowabo baba basekho noma ithi ifuna ukuyowenzela kwabantu abenza izinto ke understand lo language kodwa kwabathi benzelwa izinto ufuma sibuyoyenzelwa ngomkhulu ngosibanibani akasekho nalowo tata kuyohlole kuba khona lokho wena wenze. Kukho ivesi elithi yonke into oyenzayo yenza sengathi wenzela uNkulunkulu uqobo. Wena ukhulisa ingane ngoba uyikhulisela wena yini. Kumele sibuyele lapho ke ngokuthi ingane lezi akuzona ezethu ezikaNkulunkulu. Thina si ama transport ukuyiletha emhlabeni bese sikhulisela uNkulunkulu ukuthi enze lokwafuna ukwenza ngaye ingane. Yes. That ingane emshadweni. Kodwa baba unochumo. Mina mhlambi sibalikhulu ake sibheke Yes. ngenye indlela. Okay. Ukuthi njengokusho ukuthi ingane umama uthi hayi mayisale. Yes. Le ngane mhlambi ubaba wayo rejectile. Nawe wenze njani uyireject? Eish. Uyayibona ba yenzani kuinganeni leyo nto leyo? No mama makayi reject. No mama makayi reject. Yeah, eish madoda. Uyabona ukuthi manje sekwenzeka into ihambayo le irejectiwe izongena emshadweni yazi ukuthi kuya rejectwa nayo ifike ireject nayo uyayibona iloko iqhubekile le kanti manje ukuthi iyeza lengane uyayamkela lengane ngenye imini izothi hey uyabona ubaba onikhulisile usebalikhulu indoda emadodeni irole ayidlalile empilweni yami ngoba eqinisweni ingane nengane yamdinga ubaba ngubaba wayo biologically okanye step father but irole oyidlalile as ubaba in a huge impact enganeni ngoba sithathe yomfana ingane ayinayo ubaba wena ufike uzodlala irole yokuba ngubaba uyifundise zonke izinto zokubamba ubaba uyayibona uyayakha ithi emshadweni iyazi ukuthi what does it mean being a man. Yeah. How do you become a father? Ngerole edlalwe ubani ngusibalikhulu. Lapho uyirejectile uyincishile leyo nto leyo ukuthi ibe nayo lokho kufuna Yeah. ekufunde kuwo. Yeah. Same ezingane eyentombazana. Ngoba nengane zamantombazana ziyayidinga ifather figure. True. Ukuthi
kukhona irole edlalwe nguSibalikhulu. Yes. Kukhona a positive role. Ithi emshadweni yazi ukuthi hey, emshadweni hey, umuntu utrithwa kanje. Umuntu wesilisa umtreatha kanje umuntu wesimame. Ngoba ubone kuwe ukuthi wena yini irole oyidlalile. Wabukela wena umshado wakho ukuthi hey, wahamba uSibalikhulu emshadweni. Wahambisa kwaNkulunkulu awutreatha umshado as institution kaNkulunkulu. Uyayibona ukuthi manje sekwakhela isizukulwane esibona ukuthi hey kahle lento ihamba kanje. Whereas mangabe reject kwenzakalani? Kuloko kuqhubekile rejection. Eish. Yabona izwe liyamoshakala kancane kuya kukhula. Kanti the positive esiyidlalayo ezobaba ingane zethu or zingane ezizisiwe emshadweni kukhona irole emele siyidlale as the father figures. Yeah. Leyo positive impact inkulu. Yeah, mama ngibona sikhona ubufuna ukueda kule Bengifuna nje ukuyigqibezela ngokuthi engasakubonganga engasabonanga ubuhle obenzile. Musukwenzela wena ukuthi ngenye imini yenza ubuhle emntwaneni umkhulise. There's i-reward ephuma kuNkulunkulu ibuyele kulento ukuthi musuwenzela wena yonke into yenzayo. Sixakekile nje nemishado ichetheka, yonke into esiyenzayo siyenzela thina. Akubonakale ukuthi ndimi owenza nokuthi ndimi owenze ukuthi and uthi ungayiva leyo nto leyo ungayiboni lokho kuphakamiseka udikwe. So noma usomkhulisile esehamba vele baningi bayakhuliswa bahambe kodwa bonke uyabona uma ehamba lapha yana angangatsho ebantwini nobugodukile mayehamba lapha yana kodwa iqiniso ke lisemfihlakalweni ngisho ungalikhulumanga elikamoya kuyaziwa ukuthi wena khona ubuhle obenzileyo ubuhle obuzohambe lesizukulwana zakho ngenye imini. Ngike ngaba izomfihla lomzalwane ngoba sasikhuluma nje via the phone sizixoxela. Uthi ngiye ngaba sesigabeni la khona ngihlangabezana na something ngokwempilo ngiba kwi-rough season. As a result ngagcina nginomuntu obe khona for me ngaleso sikhathi. Ukuba khona kwakhe kwasilidele ekuthenini ukuthi sigcine sesishada. Sengidlulile manje kule season. I feel ukuthi no man, lo muntu angimthandi. Ingoba ubengiconsola during this time sobunzima. What do I do ngoba sisashada? You Ngeke babudlamini kanti senzeni. Uyayibona kilonto ekhanda umshado. Yebo. Ngiyayizwa lento ishoyo baba. Ngiyayizwa. Eish. Ukulimalekile lapho. Exactly. Bazolimala bobabini. So yabona ukuthi lo munye uthothi mhlambe uneqiniso lothando. But lo indlela angene ngayo ngoba nje wayifuna isecurity yangaleso sikhathi. So manje akazi ukuthi ke manje udila kanjani ke manje nalesi simo sesikanje. Ngoba phela manje labantu labasebenze benza nesivumelwano somshado. You see. So ngizama ukuvezela leli side lokuthi abanye uthothi mhlambe omunye umuntu agcina ethatha isibhamu edubula umama esidubula yena mhlambe bese kuzokuba nezingane phela ukuthi umuntu awumthandi kunhlala ndawonye akusho ukuthi ngenzalo uthothi mhlambe usegcina sedubulana nezingane. It's a reality of life izinto ezenzakalayo. So manje nami vele ngangazi ngithini athi ngenze njani. Hayi nama ngazi.
So bashade yena ubengathandi yena. Ubeshadela isimo ukuthi kulungiseke isimo. Kulungiseka isimo nje. Yeah, angithi into kanjalo. Abona umuntu mayesuke khona during isikhathi sakho sobunzima. Umbonga Ekulekelela. Not ukuthi Ngiyaqolisa ukuyibeka kanje. Yes. No, ngizama ukunderstand ukuthi so ungene yena exakekile wathi hayi lo uzakusiza lokuxakeka kwami. Manje eyona solution manje ukuthi kulunge lento amane ngimshade. Nakwethu ufuna ukungishada. Ufuna ngishada. Anti nawe uzibona ungenamuntu empilweni ngaleso sikhathi. Ngenxa yobunzima. Ake ngiqale lapho ukuthi ake useke wazithola lo ukhulumayo lo bhekene nenkinga ngoba ngicabanga ukuthi uhusband yena akabhekene nenkinga ngoba yena akazi ukuthi washadelwe provision. Ake umbuzo enginawo ukuthi loke ngoku ozithole nenkinga ngoba yena khona kwaziyo. Ngaqale ngibuza ukuthi wayeke wacabanga ukuthi uyamthanda na? Waconfusewa iprovision. Wacabanga ukuthi my responda kokuhla kwenzelwayo wacabanga ukuthi uluthando na? Uma ngabe wayeke wacabanga ukuthi uyamthanda. Ngingabuza ukuthi manje ikhona na ipossibility yokuthi kukhona lapho sephinde wabona khona. Manje usebona ukuthi angimthandi lo kodwa manje kukhona osene provision nama qualities awafunayo. Ngoba naye enye inkinga ekhona ukuthi sawuloko siyikhangela into there will always be something better. Wayeke wamthanda okanye wayichatela imali nje purely wayibona iprovision. Uma wayeke uzange amthandi inzima kakhulu ke leyo ngoba ithi ukuthi ungumuntu okunzima ukumkhona ukuthi ungubani. Uyazazi nokuthi ungubani. So umeke wamthanda wayemtshade emthanda manje usecabanga ukuthi ingoba wayemenzela izinto. Hayi nobuya ngizwa nababa. Usecabanga ukuthi manje ingoba wayemenzela izinto. Ngingathi mina akakahlala bheke ukuthi yini le usathana azofike aloko eyisebenzisa against yena ngoba angacabanga ukuthi hayi kusho ukuthi ngangakaze ngamthanda ingoba wayengenzela ukuthi kanti uzosuswa nje kwenzela into bana makashiye le ndawo yakhe ye safety ngoba angizi ukuthi uyahlukumezeka uphatheke kakubi. Ucabanga ukuthi so angazi noba mhlawumbe uye wayicacisa nalonto ukuthi is it a thought yamanje usecabanga manje okanye uthi vele ingoba wayendenzela ubuhle angikaze ngamthanda. So Okay. just to add lento osho uma. Yeah. Uyabona mase kevule ithuba lokuthi masithi kwenzeke aphume. Ngoba seyisithi hayi angimthandi. Uzohamba ungena komunye umshado. Ungena vele sekelivulile lithuba for uSathane ukuthi alisebenzise. Mayifika khona shade. Seyengenile khona hayi. Nalona ngimthandi. Maybe. Uyayibona izoloko iqhubeka lento ngoba seyikhona ithuba ulivulile. Ukuthi hayi angimthandi. Manje ubuyela ukuthi kanti ubushadelani. Nawu umbuzo. Ubushadelani. Ngoba uzoloko uyiqhubile lento ungena uthi hayi angimthandi. Hayi angimthandi. Iqiniso lithi uma umuntu kwesinye isikhathi mhlambe hlangabezana nezinto ezithile. Omunye ugcine ethatha ama decisions engazi engekho yena self. Kuthiwe Ngcindezi. uma umuntu yabona umuntu mayihamba namanzi
ngile kwazi ukuthi uma ugwiliza hamba namanzi, so ucinga noma yini ongabambelela kuyona ukuze ukwazi ukuphumela ngaphandle ukuphepha. So I think same nala omunye umuntu uthothi mhlawumbe is going through something agcine bamba noma yini as long ephumile la emanzini. So omunye agcine seklisha kumuntu othile. Yakhumbula ngathi komunye naye sasikhuluma about something similar nale. But ngathi mina yazi problem engaba khona ukuthi uzoseklisha kulo uma uthi awumthandi uvela uhlangane nomthandayo ke manje ususeklishile la. Which is very true. It's true ne. Very true. Yeah, because la ungene ngesizathu esithile not isizathu sothando, and then bese ubona umuntu omthandayo ke manje, and then bese kuba iproblem kwizinto ezikanjena. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe ngasi siyena lo mzalwane kuphela, mhlawumbe baningi amanye abantu sothi base zimene zithi mazifane na kanje, ukuze igama lomshado lihlezi livele njengegama eli-right. Mhlawumbe ungathini kumuntu naye othola ukuthi usesimweni kodwa kunomuntu olokhu esondele eduze kwakhe in a form of ukumconsola or what something, then yena egcine seyibona sengathi nangu umuntu kahle kahle. Baba uDlamini, ndingathi umshado umuntu angawululazi. Ngamcebisa nje ukuthi umshado angawululazi. Yeah. Awukho malunga nokuthi ngizotholani, ubani uzotholani. Umalunga nokuthi uNkulunkulu ufuna ukwenzani ngani senihlangene ndawonye. Uma ngabe usangenela ukuthi uzotholani noma ukwengakanani incindezi, I'm sure ingakhona isolution engakufaki ukuthi uyoshada la kungafanele ushade khona. Yeah. Ngoba uma esevelile futhi lo omthandayo, mhlawumbe uzovela emehlweni akho engathi ungulona omthandayo, uzogcina usesigila mkhubu esisemshadweni. Unqena ukuthi umshiye lo ngoba lento oyithandayo isakhona. Uba wayekunikeza imali noma wayekunikeze wakwenza waziva ungumuntu othokomele, isakhona into okomalo. Sikhona ke vele isigila mkhuba azokuphathela sona uSathana, uzogcina ugila imikhuba emtchadweni. Hlala nje usizo mangabe ukuthi umuntu uyakusiza, yamkela usizo, kodwa cha, umshado uyona indawo yokuthi uyotholani. Kumele kube khona omnye akuthola komnye nomnye akuthola kumnye ukuhlanganisa icebo likaNkulunkulu. So ngingathi mina noma kwenzekani sumshada umuntu ongenazo inhloso zokuhlala naye impilo yakho yonke, noma ngaba ukwenzelani, noma ngabe kwenzekani, ungamshadi umuntu ongenayo inhloso yokuhlala naye impilo yakho yonke. Baba uyayivuma le yama type emshadweni? Hayi type yami, ayasi type yami. Mhlawumbe singake siqale kulento ye-type ukuthi yini le type. Yeah. Yini ubheka uzikala ukuthi hayi lo hayi i-type lo. Singaxoxa into ehambayo. Singaxoxa into ehambayo. Yeah. Ngoba yabona, sometimes what you see is not what you always get. Because uzobona ukuthi i-type yakho. Khona abantu abangene ethi hayi i-type yami lo. Hey mase ingena umuntu abonga ukuthi hayi khona. Aish. Akuyona lento bengicabanga ukuthi yiyona. Uyabona iya kule point ebekwa kumama ukuthi mawungena emshadweni zazi ukuthi ngiyangena la ngizohlala.
angingenisa ukuthi i-type yami le. Ngoba uma ungenza ukuthi i-type yakho uzawuxakeka sowuphakathi. Yeah. Yabona? Hayi qhubha tata. Ukhona iphuzu ubuke walibeka la ukuthi athi eshadile kube khona axoxa naye. Uthola ukuthi ngoku seyibona ungathi usondele ngala. Uyayibona ba kunezwi elithi asiyibalekele into ebonakala. Yimbi. Bheka ukuthi uxoxa nabani. Uyabona angizokwazi ukuthi ngixoxe into zami nomama ngiyozixoxa nomnye umama. Yeah. Ongenani angithola omnye umfundisi. Hayi mfundisi wami naku la nginenkinga kanje. Yeah. Sizobonisana njengamadoda. Uyayibona lapho ukukhuluma kwethu akukho kubonakala kukubi. Yes. Kodwa mangaba ngithola omnye umuntu ongumama. Kunama phone calls ahamba ngobusuku ngihleli nomama. Kunama messages. Kunabantu abangibonayo ngixoxa nomnye umama. Leyo nto abanye bayibona ibonakala impi. Kungenzeka ukuthi akukho kwenzakalayo kuthi sobabili. Uyangicebisa but ibonakala impi. Ngoba omnye umuntu yena akazuyibona ukuthi eyibazwana labantu. Uzoyibona ngathi kukhona okwenzakalayo phakathi kwethu sobabili kanti akunjalo. Manje kumele sizame ukugwema leyo nto leyo. Manginenkinga angihlangene nomnye ubaba eyibaba hayi naku kanje sikhuluma. Yo. Mama, khona ngifuna ukusho lapha. Khona umunye umbuzo enginawo engifuna. I-type ke babe yahlekisa ngoba most of the time it's built on izinto that are fleeting esidlulayo. Yeah. Either inkangeleko. Mhlawumbi unebody enjanjani. Omama mhlawumbi ufuneka umuntu obonakala ba isisigor. Mhlawumbi kubaba ufuna usisi wase TV ubomi benzeke ngoba ubomi buhlala busenza ngendlela yazo. Zishintshe circumstances even financially and whatever. There looks everything that you may say is your type. Now I would say ukhuluma ngomshado i-type yakho makube i-type esaba uNkulunkulu. Yeah. That must be your type. Mayisaba uNkulunkulu nawe usaba uNkulunkulu ngoba mangabe senihleli la nibukana endlini izinkinga sezila ukuthi unesmile asikho manje lesi smile kubi ukuthi unemali nixatshaniswa iyona le mali ngoba iyaphela ngesinye isikhathi okanye inenze ningabi nasikhathi omnye somnye ngoba bekuyi-type yakho le mali. So lanto yokuthi i-type yami whatever oyithatha uyibheke ufocus kuyona uyinikeza amandla ukuthi igcine ine rule over you in some way. So lento ithanda kakhulu igade khona lapho izokusakhona. And now le type the devil has a way of finding isithunywa sakhe asimasqueradise ngokwale type yakho. And you have no protection if it's just izinto nje zakho nje ezivain. Ayikho protection. Ilento kufuneka i-type yakho mayibe kuKristu. Yeah. Until ibe ngumuntu ovunywa umoya ingcwele uyafakaza ba this is the person. Ngoba sometimes nisothi senishadile izinto zitsho ngapha nangapha ngenye ixesha ukuhlala uyibuze ukuthi kuke kwa hectic ithi nemtshadweni wethu ngahlala kokunye ngibuze ukuthi uthi ngangizwe kahle uNkulunkulu ukuthi yila kufanele ngihambe khona. Kodwa kwathi ngoba it was never about who he is, what he looks like and what he has. It was about into eshiwo uNkulunkulu. So ama-type akuyona into yokungena emshadweni. Yeah. Akuyona into yokungena emshadweni ngoba there will also always be le type oyifunayo ayikho unique. Ukhona omnye ofana naye. Are you going to chase them?
Eish. Lo wakho mangabe seyeke kuba ile type and then avele omnye type afresh. Are you going to chase Kuze kube those types? eish. Yebo, Nangu baba. partner wami ungithithelile. Nginelungelo nalo ukuthi sengamshiya ngokungithithela once. How many times do we cheat on Christ? Eish, I don't know. Many times. How many times do we cheat on Christ? Many times. Many times. But he never leaves us. Now, before uthi uzomshiya ngoba uchithelile 1 2 3, kufikwe kanjani pha ku-cheating? What if asikhulume umzekelo sithi okay, ubuza baba njengokuthi nangu partner wami, ayu ubaba njengamanje okanye ubuza njengobaba? No, nje Noba any nguba partner, ngumpi. noma ngabe Okay. umphi, yeah. Ake ngiqale ngithi ungubaba, your wife cheated. Yeah. Isikhathi esininzi your wife cheated, wambamba. Lento mbambe ngayo ukuthi yachitha. Ushwe isikhathi wena. Unkosikazi uchitha kudala ukhona. Engaqomanga, but nje inhliziyo yakhe ibe elsewhere. How did inhliziyo yakhe go elsewhere? Ukhona. Wangaboni bona ukuthi inhliziyo yakhe khona la ikhona. So, mawuzombamba manje, uke wahlala wabheka ukuthi uphume wayokhangelani phandle. Okay. So, ukuqala uzibheke before uthi you will walk away, because Christ died and he washes. One thing abantu besifazane mabe kube ne cheating phakathi, they will always blame umuntu wesilisa ukuthi I cheated because ubenganginika isikhathi. I cheated because mathini nje ubusy kakhulu for me. I cheated, you know. Ukucheata kwabantu besifazane ngihleze kubona uyamanisa nokuthi because umuntu wesilisa wakhe uthe. Mhlambe baba, as a man, nje how do I heal from a cheating partner? Hey, yeah. I think siyibuyisela yabona i-conversation yethu, it's always going back to dying to self. Okay. Ngoba njengoba umama ebeka thina sichitha kangaphi kuKristu. Uyashiyana sesichithile. No. Then ibuyele kuthi ukuthi maybe what we need to understand sekwenzekile is to sit down and talk about it and try to find out ukuthi what led to cheating. I think sesona step esibalulekileyo eso. Because njengoba sisho ukuthi isikhathi esiningi awumnikezanga isikhathi okanye you focus kwezinye izinto. Typical one, eyemali. People are always chasing money. There's a family. Family, yes, imali, it's good, but you also need to have time for a family. Correct. To spend time with the family. Because you might have money and then ube stranger kumndeni wakho. Uyabanikeza zonke lezi zinto ezinhle, but abakwazi. Cabanga ingane yakho kubuza ukuthi ubaba wakho ngubani? Angimazi. Kodwa uhlala nayo endlini. Wena nje all you do when ukhipha imali kuphela. Always chasing money. So there needs to be a balance kuyo yonke le. So kunesikhathi sokuthi okay uyasebenza, then kube khona isikhathi sokuthi somndeni. Yeah. Balance so that kungabikho lapho lekha khona. I think yona into ebalulekileyo le.
Mam. ukuthi baba singakhuluma sesithi khona ochithile. Kusho ukuthi anikhange nibe naso isikhathi sokuthi nibe intimate. Nazane. Ningene emshadweni naqhubeka ngendlela zenu. Omnye wa understanda ngesinye isikhathi ngoba enye ingozi ukuthi one will understand ukuthi okay kusho ukuthi kufanele senze izinto ngokuhluka. Ngokwahlukile ukuthi beniphila kanjani indodwa. And then omnye aka understand kulento etsho ngithatha ukuthi omnye aka understand omnye uthi ndiya provide. No mama acingela uba ukuthi keeping the home uyapheka mase khona ingane uyazinaka ingane yini ubaba ashota ngayo kanti ngenye ixesha ubaba udinga nje that mate ayitholakali umama ubusy wenza umshado according to how she was raised according to how isonto limtshela ukuthi akaphila umshado ngakhona and wazi ukuthi uyapasa ngalendlela kanti ubaba this is not the wife that he is looking for. This is not the idea of a wife ayibeyifuna. Manje ngoba ke ngoku akekho ozimisele ukuthi okay ake siwenze umshado lo uKristu esisisekelo kodwa ke ngoku thina sikulomshado siwenza kanjani ukuze simuve sibheke phambili. So ndiyazi ukuthi izinto onozidingayo ukuthi ndanifundiswe intoni akusho lutho. Ukuthi nawe ubufundiswe intoni akuthi futhi ukuthi benibabone abazali bami beshade kanjani njengangoku akachatanga umama wami uchade mina and akangotata wami so akazi uappreciate ngoba naku ndifana nomama wami. So how are we doing it? So ngexesha kuyofika kwindaba ye cheating yona ke lezibekwa kwanga understandwa ukuthi die ngoba lento edala ba ufuna ukuyochitha. It's either you have died and someone is still very much alive to themselves. Sasike sathi siqoqa nobaba kwafika esa scripture esithi uAdam noEva were naked and not ashamed. They were naked together. Yes. Yabona ke ipain ukuba naked omnye eqokile. Ipain ukuba naked omnye brings everybody into this. Like into ebhlungu ke eqhubekayo kufamily zethu bantu bamnyama. Uyaphuma umakoti kubo aze azoshada kubo kaMkhwenyana. Mase fika uzama ukuba naked nomkhwenyana. Uzama ukuthi mbe nomkhwenyana mababe yilento eyodwa. Umkhwenyana keeps having. There's umama ngapha. There's ubani ngapha. There's ubani bala. Akuchuba they must always be honored. But bala. Manje if I'm always feeling like hey sibaninzi kulomtshado ikhona into ezawuthi omnye makawupholisa ingqondo whether yenziwa ngunkosikazi is bringing a crowd yakokwabo into the marriage or is the husband bringing a crowd yakokwabo into the marriage. Lo onganyelwa i-crowd uzawufuna ukuyopholisa ingqondo. Ngifuna ukufunda nansi scenario nje encane. Ngifuna ukuzwa umbono lapha ngaso let's say relating to the issues of umshado. Ngifuna ukuyifunda nje nansi lento kunomzalwane oye wathumelela this thing. Ngifuna ukuzwa nje i-perspective yomshado kulolu daba. Ible text yalomzalwane angithi lapha mama ezibanye bethumelela lapha kokunye ubone ukuthi nami anginawo umbono lapha angazi ugcina ushocked nje. Oh yiko nje uyiphonsa lapha kuthina. Yes. Lolu daba lomzalwane madoda ngenza kanjani lento engilahlekele uNkulunkulu wami
hey ngalahleki lento ngisazi nokuthi ngiseve kuphi hey yabona ke manje kodwa into yakhona be about indaba zama-families. Be about indaba zama-families, angisazi ukuthi ngibeke play text. Be about indaba zama-families. Njengokuthi nje how do we protect umshado wethu from kuma-families such as ama-in-laws njalo njalo, because ngathi nawo anendlela zokuthi umshado ugcine ulimalile. Yes. So how do I do ekuthenini ukuthi umshado wami ube safe, ungaphazamiseki ngenxa yama-in-laws? Kubuza uma ukhumbula baba ngubaba noba ngumama lo bebuza. Ngathi umama. Ngisazoyibheka le text. Kodwa ngathi umama. Yes. Umshado kulolu daba lokuthi how do you protect it from ama-in-laws. Ngendlela mina engibona ngayo Okay. ukuthi mina ngimodinga ukukhusela unkosikazi wami kumndeni wami mina. Yeah. And kumndeni wakhe nguye odinga ukukhusela. Ngoba yena maye nokuthi yena kube nguye ozongena kumndeni wami ngafakala ngenye indlela. Kanti makundimi odinga cha umshado wami angingeni la bazongizwa. Ngeke mina bangijaje ngendlela abangamjaja ngayo yena. Yeah. Ukuthi yena ngaze kuphuma namagama uthi hey lo mfazi lo uzosilawula ngoku la. And uyalawula. Kanti makundimi ngithi cha lo umshado wami nonkosikazi. Nina nihamba la niphele la. La ngimnonkosikazi. Then abasakwazi ukuthi bam-attack yena ngoba sengiyivalile leyo ndaba leyo. Yeah, mama in-laws. Yeah. Enyanisweni babudlamini. Uyabona mawubheka uJesu nebandla. Ngoba phela umshado kuthiwa umshado lo esikuwo nje basilapha emhlabeni uJesu angakabuyi. Kuthiwa nguwona umfanekiso kaKristu nebandla. And it's the only shadow that is still active when it comes to Christ. All the others, all the shadows and types have been fulfilled. Umshado wodwa osavalid oyosuswa mhla uKristu ehlangana nebandla lakhe. So mubheka ke indaba kaKristu nebandla, uMaria akekho. NoJoseph akekho. Asibazi abantu abakoJesu, kukhona okuthiwa nguJames. Kodwa asike sive kucaca uba indaba yakhe ihamba phambili makukhulunywa ngoJesu nebandla. Asike sibuye ke size la ekuthini yonakala pha babudlamini ukuthi nangumkhwenyana nangumakoti gqoka ingubo kuyashada kade kushada sekukuye reception osukumayo thanda abantu bomzi uthanda umamazala uthanda abantu cha abantu abazoshada bawu2 indlela emasiyale ngayo kuyathandanwa. iBhayibheli ithi asithandane. uJesu wathi ushiya nomyalelo omnye wokuthi sithandane. Ngoku kwenziwa njani lento lo expectwa endaweni enye? Ngoba phela mawuthi mangibathande mina ngizobathanda ngoba ngendlela engazi ukuthanda ngayo. Kanti ibono lwabuthando lubonakaliswa ngeprivate jet. And then ke ngoku I will never be good enough. Ngoba angibathandi ngalendlela abafisa ukuthandwa ngayo. And ngesinye isikhathi ke ukuthanda means wonke umuntu makakulimaze.
buya ke ngoku apha ekuthini njengoba utata esitsho ethi mangikubo uyena omele enze sure ukuthi ngikhuselekile ngoba phela nguye umpristi walona umuzi. Kuthiwe live and cleave. Shiya ndoda unamathele kumkakho. Manje if mna I'm dealing with the in-laws ekhona, kusho ukuthi yena uyena who has not left. Mna ndifika ndizama ukukliva kuye while yena engashiyanga. Nayo inkinga ke ngoku so akushiwe umakoti ukubonakalisa lokushiya ngenkathi ephuma esibongweni sakhe eza kini. Wena ke ngoku makakuthole nawe halfway uyishile yakho then you cleave. But uma ngabe kuzokhulunywa la endlini ngoba ezinye izinto ezikhaya kuyakhulunywa la endlini kuvunyelwa nokuthi ukuthi ayusethe umama. Futhi vele ichinje nje awusevelile usisi. Kuthiwa hayi kuye kwahlalwa ekhaya kwathiwa kwabe sekuthiwa thina masithi. Ubona ukuthi lento ifika seyifinal. So ama in-laws awafakwa awazondwa kodwa ama in-laws awabelong emshadweni bayiroot yokuthi siphuma phi ngoba nami ngiphumile la ngiphume khona. Akekho omile esihlahleni. Sizelwe sakhuliswa kodwa manje ngoba sesithathe isigaba sokuthi sibadala sezona ingane kukhona uobey, children obey your parents, kube sekuba khona uhonor. Manje sikwi stage sika honor, then why are you being a child obeyayo? Because ingane etshelwayo kodwa umuntu omdala kuyaveza umbono athi yebo noma cha. So intenza ubuhlungu ngama in-laws is when people abashadile benziwa obantwana mamelani abazali. Kanti kumele kube hloniphani abazali. Siyakuzwa enikutshoyo kodwa thina nase sethu isivumelwano. Esofika ngasekugcineni kwethu yeah, this is very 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 beautiful. I wanted to read this. Ngiyayithola la lebengifuna hayi man. Enye lebe kade ngicabanga. Lena nje enye. Just nje umbono wenu kule. Hi ST, please make me anonymous. My husband had an affair with my mother last year. And to this day, I'm still struggling to cope. The affair sent my father to the grave. I will never forget how my mother cried at the funeral when she knew very well that he died from heart attack because of her. I wanted to leave my husband, but we are not married in commute of property. And we have 3 kids. With me not working, divorcing my husband, mean I had to go back to my mother's house. I chose to stay at my house, but we slept in different bedrooms until a few months ago. Making love is the most difficult thing ever. I feel like he's forcing himself on me. We started marriage counseling, but it's not helping. I hate my mother and my husband. I'm with them, I smile. When I'm with them, I smile and act as if all is fine. But deep down, I want them to follow my father. I swear, if they die today, I will drink a case of champagne and celebrate. My anger keeps growing. Sure. Yenye level ye evil. Yeah. Aish. Inkulu into abhekene nayo usisi. I-betrayal emacala. Wonke. Betrayal emacala and njengoba isize yathatha notata wakhe, it's even worse. Kusho ukuthi akaphephile kwayena nalengane. Yeah. Njengamanje. Kodwa engingakutsho ngoba ngiyakuzwa ukuthi
uqakwe ukuthi uzo provide kanjani. That's it. Babu ST ke mina anginalo icebiso elisukayo eliphumayo ezwini ngoba iyona into engiyibone ingisebenzela. Angiyazi lento adila nayo usisi. Kodwa ngicela into yokuqala akacele kuNkulunkulu amsize abaxolele. Why ngisho njalo? Hayi ngokuthi ingcolile lento abayenzile. Ingcolile lento abayenzile. Aqala abaxolele ngoba lento ayivayo ibulala yena. Abantu bebejabule benza lento futhi most probably ke nje utata engasekho futhi nje ke bayaqhubha. Akamcela uNkulunkulu amsize angabi ne-anger ngaphakathi kuye abaxolele. Why? Izinto uSathane azosenza zona akuzona akanandaba nalabo abajabulayo. Basetshenziswa ukuthi bazolimaza wena. The moment you allow inhlungu to wallow in you, isima ihlale kuwena, you are creating multiple handles for the devil to bring more. Ingakho kusithwa umuntu okonayo uthi uJesu kubafundi mababaxole makamxolele umuntu kangaphi 7 times 77 70 times, yeah. Manje uma usuyabheka ukuthi hey ayipheli lento. Akukona ukuthi ibasisithutha bona bazoqhubeka abahlakaniphe, but ithi protect yourself because kukhona into evulwe nguSathane kuwena that is gonna attract izinto ezizokulimaza more. Is gonna attract, uyabona ngoku ukufisa ukuthi umuntu afe uma ubheka ngokwenyama nokuba ngumuntu nje yenza isense lento. They created death nabo and they bamhlikizile bamlimazile. Kodwa ngoku kukhona izinto azawugcina. Yabona uzofisa umuntu afe ngenye imini uzoyithola iopportunity yokuthi umbulale. Ma iphila lento kuwena ihlala kuwena uzoyithola iopportunity yokuthi umbulale. And then ke ngoku sekunguwena osowombatha lanto yakhe. Umuntu mangabenza into umxolela wala ukuthi lento ebezoyenza kuwena mayingafiki ithathe nawe. Yena there's something coming for them. Bona there's something coming for them already. That is adultery, like double adultery. IBhayibhile yayisithi ke makaqulutywe ngamatye afe. So there's a curse that they have actually brought upon themselves. Ayibonakala kwamanje, but there's a curse that they have brought it upon themselves. There's a curse that this man engumyeni wakhe has brought upon their kids. Because you cannot be an adulterer and you think that you are going to get away with it. Being an adulterer means that you are bringing curses into your family. And uSathane ngenye imini is going to come and collect. So usisi ngingamcelela mina ukuthi ahlale kuNkulunkulu. Uma engazani noKristu amamkele uJesu. Uyena ozomphilisa. And ayizuba nayo i-time frame ukuthi uzophila nini, kodwa nje makaloku ethatha inhliziyo yakhe isa kuKristu nje. Aloku ethatha inhliziyo yakhe isa kuKristu kwenzela bizophiliswa. Misiphilisiwe ababantwana badinga yena ephilisiwe ukuze abancede baphume kwesisiqalekiso, because data wabo bafakile esiqalekisweni. Uma wabo ufakile ifamily yakhe esiqalekisweni ngalento ayenzayo, but yena by sitting in that anger and pain and refusing to forgive, she's opening herself ukuthi lesi siqalekiso simshaye kabini. Siziswe ngokuzohlukumeza yena, manje sesizophinde sihlukumeze yena nezingane zakhe futhi over time. Yo, baba. Yeah, ngasikhuluma mfisa ukusho sesizoyivala. Yazi siba likhulu umama esakhuluma
ngiyacabanga la uthi uJesu bembethelela uthi forgive them for they do not know. Uyabona inhlungu wayekuyo ayithetheki. Can you imagine umuntu athi esenhlungwini athi forgive them for they do not know what they are doing? Ngibheka ukuthi kule ndawo yoxolo nali ibandla likhona lazaleka ibandla ngoxolo ngokuthi sasingazi ukuthi kwenziwa bembethelela. Kukhona ivesi ethi uJesu ungumthombo wentuthuzelo. Masibheka umthombo awushi into ehlezi right. Manje masibambelela la kumthombo wentuthuzelo uxolo. Ya kulento ngizama ukufakaza lento esho ngumama ukuthi umama lo munye kuphela umuntu ongamsiza uJesu. Yeah. Amphe uxolo akwazi ukubaxolela. Can you imagine ngenye imini yena seyibaxolele sekunguye usiza abanye abaku same situation ukuthi mina ngidlulela uJesu ngisizile ukuthi ngikwazi ukuxola. Uyahambeka abantu akwethu. Yeah. Munye umuntu omele sibheke kuye uJesu kuphela. Wow. Uxolo baba nje ukuveza nje kancane. Asihlelanga apha umzekelo ngoba sisithi kuhlele kuhamba kahle. Kodwa uNkulunkulu uyasiza. Yeah. Kuke kwakubi. Yebo. Sichata 13 years njengangoku. But iminyaka ebibuhlungu ingaphezulu kweminyaka esesiyiva siphilile ngoku. Yeah. Kodwa kuke kwakubi. Ukuhlala lento engiyikhulumayo mina yokuthi nje ndicela acela ukuncedwa axole ngaphakathi kuye. Mna I dealt in a situation whereby nandiza ukuthi ukuve inhlungu uvela uyicabanga uhleli wedwa. Cha, ubaba wayengachithanga Nkosi yami. Angikhulumi ngoba ngithi wayechithile. Yes. Kodwa zikhona ngiyayazi ukuthi abanye abantu badila nendaba yokuchitha nantona, kodwa zininzi izinto ezifika zibe zizikhali ezizochitha umshado ezilimazayo. True. Kodwa okwangisiza ukuthi njengamanje let me not focus ekuthini ubani ongithandayo ubani ongangithandi, ubani ongiphathe kanjani. Ngifundise Nkosi uthando lwakho. Ngithi nje ngifundisa uthando lwakho, I did not realize ukuthi kusekuningi ngisezodila nakho. Kodwa kwafikela kulandawo utata sathetha ngomthombo wentuthuzelo. Kwafikela kulandawo yokuthi kini kuyenzeka ube neoverflow in the midst of troubles. Kodwa wena uloku nalama ithombe ukuthi uyogobhoza imithombo yamanzi. Ngagcina senginoxolo undinoxolo nje ingasekho into enginyakazisayo. So uKristu uzele lokho ukuthi when izinto ngempela ifuna ukukungcwaba fififi, kodwa uyakwazi ukuthi akuphilise kulonto. Uthola ukuthi musudila nezinye izimo wabona hayi baphethe amathoshi laba ndike ngahlala emalahleni mina. Sekunguwena ke manje uthi hayi ndiyayibona ndiyayazi ba ivakala kanje, but amalahle ndike ndaweva ndiyawazi kuyaphumeka. You have, because you have been redeemed. But ayo process elula. Uba uyazana noKristu, uKristu ngaphakathi. So njengoba uKristu engaphakathi mangabe udila neunforgiveness kuzafuneka kushawe yona. Ishaywe kuzozwa wena mayishaywe ngoba kufuneka lo Kristu ongaphakathi kuwe kube nguyena ophumela ngaphandle. Yeah, esifika sekugcineni kwesession yethu yanamhlanje bafowethu asithathele lithuba sibonge kunina nonke lapha emakhaya, and I believe you have enjoyed
this beautiful session about umshado. May you be encouraged lapha ekhaya, thola amandla to walk this journey of love. Siyabonga kakhulu bafowethu egameni lika Jesu Kristu. uNkulunkulu makaphilise imishado yenu, makaphilise ubudlelwane benu njalo njalo egameni lika Jesu Kristu. Mama, siyabonga. Ngazi noma nawo nama socials la abantu abayamthola khona makuthi akhona. Yes. Ndingumuntu active so. Yeah. Ayandabonga nje on Facebook but akhondo. You are not that active. Umuntu angangithola khona on Facebook. Okay. Yes. Uba ukhona active. I know andikho active. Yes, no. Siyabonga kakhulu. Bafowethu siyabonga kakhulu. Ngicela sibonane ngomhla ka2 May sobe silapha eMkhumbane Hall. Siyobe sinelanga lomthandazo lapha eMkhumbane Hall. Kungase Chesterville, bathi Chesterville, Richview, Mayville. Kungalapho ke. So siyobe silapha umhla ka2 May starting from 10 ekseni. Asihlanganeni khona ke siyozincengela enkosini, siyacela enkosini egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bafowethu siyabonga kakhulu. Sibonane kwi-episode yethu elandelayo. God bless you.